bafowethu nina nifuna ukhuza umuntu edumisile sengiyabona manje just nginikhuza bafowethu ngake ngafika la ku-TikTok kwi-social media ngizonikhuza ngathi kini uma ubona i-trend hlala phansi ungathathwa udumo, you understand, ungathanda ukulingisa abantu uthola umuntu wenza something nawe siyokwenza the very same thing. No, ukwenza kuyashiyana abafana bakithi, asifani sabantu, you understand. Kumanje kufike le trend le yokungena emanzini, angazi mina ukuthi le trend ibuyaphi. Lo mfo lona oyibiza ngendlondlo kade eyokwenza umsebenzi wakhe esingahlangene futhi nawo thina, you understand, washutha-ke. Nabo-ke manje abantu sebegijima bangena emanzini bonke manje abantu bayafa. Angimsoli mina le mfo, wenza umsebenzi wakhe njengami ngoba ngishaya ikhanda nje kanje, omunye umuntu athatha isitini manje ashaya ikhanda afe. Ya, akukho right, you understand. Uma ubona i-trend ihleka i-trend lapha ungayenzi, ungazami, ngeke utrende ngento etrendisa omunye umuntu, you understand. Mina uma ngithende ngokushaya ikhanda ngeke uzutrende wena ngokushaya ikhanda mina uma ngisaphila, you understand. Yingakho nomthandeni bayaduma umgqumeni engasekho, ingakho nokhuzani bayaduma omtshengiseni bengasekho, you understand. Yingakho into encane bayaduma umjikijela bengasekho. Awudumi uma wenza into yomunye umuntu, kunalokho uzofa stupid, you understand. Uma ubona i-trend inaki i-trend yabantu bonke, ungafuni ukwenza njengalowo muntu umona loyo, leyo nto izokwenza ulahlekelwe ukuphila, ulahlekelwe impilo yakho, you understand. Kumanje abantu bonke abantu bashutha besemanzini, nizofa, eyi nizofa, nanikhuzwa ngamanzi anilaleli, mhlawumbe emanzini, yeyi nizofa, zinja nizofa, phumani emanzini. Indaba ye-trend bazoze bathwale ngani ngelinye ilanga. Le nto yokuhamba nilingisela abantu, umuntu wenza into yakhe uyamlingisa, wazi ukuthi lento iqalephi. Ungabona umuntu esukume yokwenza into, kusho ukuthi leyo nto leyo ine-foundation, inomsusa, inesisusa sayo. Be careful, you understand. Ngoba ngishaya ikhanda mina kanje khona la engakuthatha khona, awazi ukuthi le nto ngoba ngiphila ngayo mina ngiphila ngokushaya ikhanda, ngoba ngiphila ngayo awazi ukuthi ngikhulume nobani, ngirepresent abani, awazi ukuthi le nto ngiyithwalelephi. Siyaqhamuka nawe gqu ikhanda ufe, you understand. So sithwale ngani impela ngelinye ilanga leli. Ya, vuvu senye i-challenge manje engizovele ngiyitrendise la, kufa abantu abaningi engizothwala ngabo. Ngiyabona niyathanda izinto, niyazithanda izinto. Ngizovusa nje i-challenge lapha, ngigijime nonke niye khona ngibe rich, ngizothwala ngani.